Ninja bro. Hey bro. Uyangitshela mfethu uthobane ngesimo sikehlakele la mfethu. Awumele u30k now. 30k. Uyocela ngibonile ivideo yakho lapha ngikusendele link lapha enkundleni zokuxhumana. Hayi mfethu, uyenzeleni president mfethu? Hayi banjwe ngishaya idayisi mfethu. Yabo. Lo muntu ubanjwe esikomora, useflopini. Hey, and yofi mengamniki mfethu le mali yakhe ku30k ensukwini embili uzoyisabalalisa mfethu. Ubishile wena. Wangibamba so ufuna lo 30k lo engazi ngizothola kanjani. Kodwa nawe yini sungaze ubanje wenze imkhuba indaba mina ngikwanelisa. futhi wena uyakwazi ukubona. Uyakwazi ukubona ngeke uzungibhayizisa. Lethe kulo ID yakho lapha. Nginemali ewu4000 la cash. Angeke sikwazi ukuhlangana. Uzomela lo mali ifihle somewhere. Sidomchito wangidonsa amadlebe ukuthi ngawafaka amaphoyisa yabo.